ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda, ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba, ngise kulabo abathi ngalahlwa uma, ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni, ngise kulabo abathi bayintandane, azothi ngindoda abafelokazi, athi nguyise wentandane, ngise kulabo abanganamduduzi, ngise kulabo abahlukumesekile, ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene, alibonke igama likaJesu. UKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Uma unjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Sizofunda incwadi yamaHebheru chapter 3 verse number 15. Hebrew chapter 3 verse number 15. While it is said, today, if you hear his voice, do not harden your hearts as in the rebellion. Asambe futhi lapha kwabaseKorinte besibili sahluko 6 verse number 2. For he says, in an acceptable time I have heard you, and in the day of salvation I have helped you. Behold now, it is the accepted time. Behold now, it's the day of salvation. Alibonge igama likaJesu. Slogo sanamhlanje sithi, your day of salvation has come. Your day of salvation has come. Usuku lwensindiso yakho selifikile. Alibonge igama likaJesu. Izwi lenkosi liyasiyala ukuthi uma ngabe silizwa iphimbo lakhe, iphimbo likaNkulunkulu liza kuthina ngeindlela ezahlukahlukene. Kodwa indlela evamsile yokuzwa iphimbo likaNkulunkulu, iphimbo likaNkulunkulu licasha ezwini likaNkulunkulu. Loyo suke eshumayela izwi likaNkulunkulu ufana nomuntu odlulisa iphimbo likaNkulunkulu kuwe. Alibonge igama likaJesu. So lithi iBhayibheli uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni inhliziyo zenu. Why? Ngoba ngesikhathi uzwa izwi likaNkulunkulu kusuke sekuyimzuzu wakho, kusuke sekusuku lwakho lokuthi usindiswe. Nikhona nibazalwane, kuvamsile abantu ukuthi mabezwe izwi laNkulunkulu ngaso sonke isikhathi bayiprospone insindiso yabo. Alibonge igama likaJesu. Uthothi umuntu uza nje enkonzweni ukuthi hey mengathandazelwa ngithole nje umsebenzi ngizoba right, mengathandazelwa lemoya engihluphayo ebusuku ngizoba right. Njengobufakazi obunye la, omunye kade ehlushwa amaphupho, ubhalile la amaphupho sesizakele kuwona. Alibonge igama likaJesu. Amaphupho amabi akade emhlupha. So abantu abaningi they come into the house of God noma emvuselelweni just ukuthi njathola healing kuphela ebese yahambela, noma kusolve inkinga yakhe ebese yahambela. But ngifuna ukukutshela ukuthi kuNkulunkulu the main thing noma the greatest miracle wonke umuntu ayidingayo i-miracle yensindiso yokusindiswa. Alibonge igama likaJesu. Ngoba kuzokusizana ukuthi uphile healthy ekugcineni ulahlekele umphefumulo wakho na. Kungakusiza futhi nangani, lize lithi iBhayibheli kokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ekugcineni ulahlekelwe yini ukuphila okuphakade na. Alibonge igama likaJesu. So the main thing why we are here is to introduce Jesus Christ as your Lord and Savior empilweni yakho. Nikhona nibazalwane, njoba sikhona nje siphila emhlabeni, ngifisa ukusho ukuthi asizuphila ingunaphakade. Abaningi benu noma nonke abazalwane niyabona ukuthi isimo emhlabeni sishintshile. Sesiphila in the last days where Jesus Christ is coming back.
Alibonge igama lika Jesu. Sila njengabantu abafana noNoah abazomemezela ukuthi sekuyisikhathi lapho khona wonke umuntu kumele angene emkhumbini onguKristu Jesu. Ngoba bonke abangekho kulomkhumbi ulaka likaNkulunkulu luzokwehlela phezu kwabo. Nikhona nibazalwane. Ziningi izinto ezama sign nana nisibonayo ezenzakalayo usuku nosuku ezukufulfileka kwesiprofeto sokuthi ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Alibonge igama lika Jesu. Manje njoba izinto zigoqwa zonke, ingozi isekutheni uma ngabe ugoqa umhlaba unganaye uJesu, kazi ithemba lakho liyini? Nikhona nibazalwane. Remember ukuthi uNkulunkulu wake wawubhubhisa umhlaba before ewubhubhisa ngamanzi. Lithi iBhayibheli lami kwathi uNkulunkulu Noah seqedile ukwakha umkhumbi, kwathi uNoah ngena nesizukulwana sakho, bonke ababengekho emkhumbini. Lithi iBhayibheli kwahlika uzamcolo wababhubhisa bonke. Nikhona nibazalwane. Namanje kulesikhathi esiphila kusona kuyeza ukubhubha komhlaba okukhulu. Alibonge igama lika Jesu. Uyabona uma ungabuka ngisho iZulu indlela eliduma ngayo kule insuku nezinto ezenzakalayo, lezi zinto zamabika ukuthi khona into enkulu ezayo ezowehlela umhlaba. Nikhona nibazalwane. Abantu abazosinda, abantu abazongena emkhumbini owuKristu uJesu. Nikhona nibazalwane. Ngaphandle kaKristu Jesu akukho ukusinda, ngoba uNkulunkulu menze wafana nalowo mkhumbi ukuthi bonke abayongena kulomkhumbi baphephe olakeni olukhulu oluzayo. Nikhona abazalwane. Now ingozi ke enkulu kuthi umuntu esezwile ngoJesu aqala umuntu apostpone, aqala umuntu abeke amanangananga ukuthi angikwazi ukusindiswa ngenxa yokuthi nokuthi. Lezo zinto izona ke ezizokubamba kuze kushaye usuku olukhulu ungangenanga emkhumbini onguKristu Jesu. Nikhona yini webazalwane. Lithi iBhayibheli uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni inhliziyo zenu, ngoba that is the moment of salvation. Omunye umuntu uyathi uyazini ngiyafuna ukusindiswa kodwa angikabi ready. Ngifuna ukukutshela ukuthi there is no special preparation okumele uyenze in order to be saved. That moment when you hear the word of God, lithi iBhayibheli wena wakho ukuthi nje ungayenzi likhuni inhliziyo yakho, uvume ngomlomo ukuthi uJesu Kristu inkosi, bese uyakholwa ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile, lithi iBhayibheli uyosindiswa. Lithi iBhayibheli wenza njani? Uyosindiswa. Awuyisindisa wena kodwa uyosindiswa ngobani? NgoKristu. Ngoba uKristu loyo uyinsindiso yakho. Nikhona nibazalwane. Ya abanye abantu abasindiswa nje ngoba bathi mebezibuka baziweye, babone ubuthakathaka babo nokuhluleka kwabo, bazibona bengekho fit ukumlandela uJesu. Ngifuna ukukutshela ukuthi awumlandela uJesu ngoba ufit, awumlandela uJesu ngoba ustrong, awumlandela uJesu ngoba mhlambe ngizothini, mhlambe unesimilo esiright. Listen, insindiso umsebenzi kaNkulunkulu awenze empilweni yakho. You cannot save yourself. Nikhona nibazalwane. Ngoba even ngisho ukulunga kwakho kwemvelo angeke kwakufaka, ngeke kwakunikeza eternal life. Ngoba lithi iBhayibheli now ukulunga kwakho kwemvelo kufana nayidwedwe enjani bazalwane ezibonile, kodwa kubalelwa kuwe kuba ukulunga ngokukholwa kuKristu uJesu. Nikhona nibazalwane. Ngoba yena wenziwa isono ukuze wena uphiwe ukulunga kaNkulunkulu. Angazi noma nikhona nibazalwane. uJesu wafa endaweni yakho ukuze wena ungasabhubhi. Niyangizwa nibazalwane? Unikeza ukuphila ngenxa ukuthi wamkele yena. Awubangizwa nabazalwane? Insindiso seyenziwe yabalula ngoKristu. Ukuba insindiso besiyithola ngemsebenzi yethu, then uJesu bekufanele angafi. Kodwa ngenxa ukuthi imisebenzi yethu ayikho enough, ayanele enough ukusithengela insindiso, uNkulunkulu wabona ukuthi akathatha ongcwele nongasazi isono, amenze isono ukuze ngaye thina sisindiswe. Okwethu kumvuma, simamkela abe inkosi nomsindisi, bese siyamlandela. Nikhona nibazalwane.
bese kuthi zonke lezi zinto ezamananga onawo empilweni yakho osabayo ngawo akwenza uzenyeze ukuthi umntwana kaNkulunkulu yena uzoqala kadile nalezo zinto ezixaka impilo yakho kodwa sewungakuye kodwa ngamanye amazwi musu ukulinda ukuthi ube ubalungile bese uyamlandela uJesu uloku usaba ukuthi akodwa Nkosi yami nami mase kuthiwa ngenkonzweni uthi kodwa uthi ngempela bazothina abantu ngoba let me tell you abantu bohlale bekhuluma ngawe nikhona bazalwane abantu bohlale bekhuluma ngawe njoba vese ungakholwa bayakhuluma nje vese ngawe nada day ukholwa bayokhuluma ngawe nikhona bazalwane noma ungahlupheka abantu bazokhuluma ngawe uba nemali bayothuthwele abantu bohlale benze njani bekhuluma ngawe so musu kuvumela isixuku sabantu sikuvimbe ngenxa ukuthi usaba amazwi abantu ukuthi abantu bazothini ngoba bayakwazela akekho umuntu oke weza kuJesu Jesu wamlahlela ngaphandle including nomuntu wesifazane kwathi ubanjwe eqotsheni kwathi uphingile laba ababezibona bawongcwele sebefuna ukumbulala wathi uJesu uma phakathi kwenu ongekho noma ongenasi isono noma ongazange asenze isono esifana nalesi akathathiche amshaya injula yalela verse alisho ukuthi ongenasi isono lithi phakathi kwenu uma engekho ake wasenza isono esinje akathathiche which means bonke labo bantu ababelapha ababefuna ukushaya bonke babeke badlula basenza lesa sono bathatha amatshe ngabanye bawabeka phansi wathi uJesu neither do I condemn you go and sin no more nikhona nibazalwane ngelinye ilanga lithi iBhayibheli kwafika a sinful woman. Now my Bible lithi a woman is sinful, a very sinful woman kusho ukuthi isikhohlakala somuntu wesifazane iBhayibheli alinalo ihaba a sinful woman lithi iBhayibheli wafika uma efika uzogcoba uJesu ngamafutha kwa complain abantu. How did Jesus respond to the woman? He accepted the woman. And he even said la everywhere la evangelisation la khona lo mama yo mention the woman was sinful abantu babe ngamfuni babe ngambone qualifier ukuthi angasondela kuJesu babe ngambone deserve umusa kaNkuluNkulu kodwa ngenxa ukuthi hour lensindiso laselifikile kwabiza ukuthi akazidele eze kuJesu enjalo ngoba uJesu uzomenza uJesu uzomlungisa uJesu uzomshintsha uJesu uzomcleana nikhona bazalwane ukuzama ukuyilungisa wena uyoze ufe ungaqedanga ukuyilungisa ngoba every time uyothi uyazama ukuyilungisa kuba khona ozokona uthi yabona ke bengithi ngiyaqala ngiyakholwa manje bawona umoya wami ngizokholwa kanjani alibonga igama lika Jesu yakela uJesu wena enze njani akulungise kube uyena okusebenzayo yena okwakho wena okwakho ukurespond othandweni lakho okwakho ukuvuma okwakho ukumamukela bese kuba uyena oshintsha impilo kunamandla ukushintsha ngeke ahlulo wena okwakho is to give him a chance empilweni yakho niyangizwa nibazalwane so ziningi ke izinto ezama excuses usathana zirobha ngazo ukuthi singasindiswa ezinye zazo mhlawumbe uthi ubona omunye owake wasindiswa esewile bese uyasaba ukuthi nami ngisindiswe yeka mase ngihluleka lapha lalelani lawe bazalwane lithi iBhayibheli bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana baNkulunkulu ningizwile bazalwane bese lithi iBhayibheli abamethembayo baphiwa amandla amasha wena okwakho uNkulunkulu uthi inkosi if you can learn to avail yourself before God uNkulunkulu uzokupha amandla is faithful ukupha amandla lithi iBhayibheli uye opha amandla koyethileyo ngamanye amazwi kulophelelwa amandla kulosibone ngekho fit lithi iBhayibheli uyena opha amandla wena okwakho ukuthi inkosi ngidinga amandla amasha uNkulunkulu akupha amandla amasha uqhubeke
Nikhona bazalwane? So don't run away from salvation ngoba uzibona weak. Don't run away from salvation from Jesus Christ because uzibona ungekho ngcwele. No. Jesus died for you. He became sin for you. Ukuze wena uphiwe ukulunga okuza ngokukholwa kuKristu Jesu. Munyathi ake ngiqale ngiyeke ukuphuza qala ke ngibone ukuthi sengiready for ukusindiswa. Uyoshonelwa ilanga. Ningizwele bazalwane? Ake ngiyeke ukubhema qala. Ake ngiyeke ukuthi qala. Asiyeke ukuthi qala bese siyasindiswa. Kodwa sizinikela kuJesu njengoba sinjalo. Uzokumangaza ukuthi ngesikhathi uexpose inhliziyo yakhe ezwini lakhe yena is able to wash away yonke lenkucunkucu ekwenza ukuthi uthande izinto ezwrong. In other words, umuntu uzoqala uyeka izinto bese wamkela yena, and that means ufuna ukuyisindisa wena and awunawo amandla ukuyisindisa wena. Uyena onamandla ukuba umsindisi wempilo yakho. Nangizwa niwe bazalwane bami. When in the Bible, listen, in the Bible it is very clear. It is very clear. Ukuthi umsebenzi wensindiso uvuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Ukholwe ngenhliziyo lithi iBhayibheli bese kuba ukusindiswa. That's where salvation begins. Hallelujah. Eternal life, it's a gift of God. Esiphiwa ngokukholwa kuKristu Jesu. Lithi iBhayibheli inkokhelo yesono iwukufa kodwa isipho sikaNkulunkulu. Eternal life, it's a gift. Uma ubalekela insindiso ubalekela isipho uNkulunkulu akunikeza sona for free ngoKristu Jesu. Nikhona nibazalwane. So don't postpone your salvation. When you hear the word of God, it is the hour for you to be saved. It's the hour for you to be saved. And if you look leli hour, let me tell you, one day you will remember. Uyofisa griveswe, uqalwe phansi mvuselelo. Uthi inkosi ngiyafisa ngathi ngaqala phansi mvuselelo. Kushunyelwa from first day ngiyoba khona. Ngiyofika early njobe iqala ngo6 mvuselelo ngofika 1 hour before. Ukuze ngizwe kahle kuthiwa seku late because wanikezwe ithuba. Lithi iBhayibheli kwakukhona indoda eyayicebile. Nenye indoda eyimpofu ogama layo uLazaro. Le enye lathi melishunyela izwi laNkulunkulu lecebile, yanganaka, yanibala ingcebo kuphela. Hayi ngoba uNkulunkulu enenkinga nengcebo. Ingcebo kaNkulunkulu lithi iBhayibheli igolide nesiliva lakhe. Kodwa kufuneka ubambe impumelelo ukhohlwe umnikazi wempumelelo. Akufuneka ubambe igolide nesiliva ukhohlwe umnikazi wegolide nesiliva. Walibala ukentertainwa izinto ezimnandi zegolide nesiliva, wakhohlwa ukuphila okuphakathi esikuthola ngoKristu. Alibonga igama lika Jesu. Uma sefila ukuphaphama kusese high days, kusemlilweni. Emethi jeqe nanga umuntu wempofu owayengalutho. Kodwa noKristu enokholwa uJesu usinikeza umzekelo wezinto ezenzakalayo. Alibonga igama lika Jesu. He's giving us a picture. Yes, it isn't zakalayo. Lithi iBhayibheli lam yafisa indoda ukuthi akuthunyelwe uLazaro ahambe oshumayela kwabafowabo. Alibonga igama lika Jesu. Ayobawonisha ukuthi they need to change. Alibonga igama lika Jesu. Kwathiwa noma ngavuka umuntu kwabafile ahambe obashumayeza ngeke baze bezwe, ngeke baze bakholwe. Okwabo ukuthi abezwe laba abakhona njengabanje abashumayelayo. So njoba sila uNkulunkulu has sent us to tell you that it is your hour of salvation. Ithuba lakho lokuthi wenze njani bazalwane? Usindiswe. Ithuba lakho ukuthi usindiswe. Konke okunye okulandelayo, if uKristu is not part of your life, we are chasing the wind. Alibonga igama lika Jesu. We are chasing the wind. We are living in the last hour where Jesus Christ is coming back. And is coming back for those who have accepted him as their Lord and Savior. Let me tell you, ayisekho into ezobangcono ezweni. Things are going to get worse and worse and worse. Ayisekho into ezobangcono. Ayisekho into ezobangcono. Mawuqathi kusakhona into engcono esazovela ezweni ayikho. Buka yonke into enzakalayo manje. Every day, zonke izinto ziyanyakaziswa. You hear more disasters than good news. There is nothing esazokwenzeka ebengcono.
This climate change enikhuluma ngayo mawufunda iBhayibheli lithi insuku zokugcina ngisho ilanga liyosondela kubantu libashisa. Lo bashisa ilanga abantu baze bathuka uNkulunkulu. Njengoba seliqalile lishisa nje izinto ezisezweni. Ayiseke into ezobangcono, it's the hour of salvation. All these things, they are a sign to those who wants to come in. It's the moment to come in. They should not postpone the hour of salvation. What are you waiting for? Jesus is calling you. Uyakubiza ukubizela kuye. And into engiyithandayo uthi woza njengobunjalo. Uze neguilty yezono zakho lithi iBhayibheli uyozihlanza. Hallelujah. Asifake olwandle lokukhohlwa. Elithi iBhayibheli uma umuntu eKristu Jesu uyisidalwe esisha, bheka okudala kuyadlula kodwa kwenze njani? Kuvela okusha. He wants to change your life. He's the only one ogunyaziwe to change your life. Ashintshe not impilo yakho kuphela, but ashintshe nesimo sakho. Alibonge igama lika Jesu. Manje inkinga yabantu bafuna uJesu ashintshe ingaphandle labo. Bafuna ashintshe isimo sabo. No, he wants to change you. And meke wakushintsha wena, you will have power to change even your condition. Nikhona inibazalwane. That's how merciful he is. That's how merciful he is. That's how merciful he is. He will empower you to change nesimo sakho ngoba masu Kristu Jesu unikezwe igunya lokuba umntwana kaNkulunkulu, and lelo gunya likwenza ukuthi wenze izinto zenzeke empilweni yakho. Nikhona abazalwane. Uyabona uma ungakho Kristu Jesu, yonke into yakho ngisho ukhuluma nje. Unjani? Usiyazama nje. Once musuve Kristu Jesu awuzama ukuphila, uyaphila. Asikuzama ukuphila njengoba ngibona nje angizama ukuphila bazana ngiyaphila. Ngoba lithi iBhayibheli uJesu uzile ukuba sibe nokuphila, sibe nakho ukuchichima. So impilo iyachichima njengoba ungibona nje ubona umuntu okuphila kwakhe kuyachichima. Alibonge igama lika Jesu. Hayi impilo ngaso sonke isikhathi, yonke impilo yakho uhlala ubalisa nje. Yonke into yakho inosizo, yonke into inosizo. Why? Because awunathemba. Uyaphela nje njengoba uphela nje unyaka usufuna ukubalisa ngo2018. Hey, asazi ku2018 Nkosi yami usiphatheleni ngoba u2017 izinto bezinzima zibophekile. Hey, come to Jesus. Lithi iBhayibheli, if the Son of Man set you free, you are free indeed. As we approach 2017 istatazela ukuthi hey asazobunjani ngoba ithina so command ukuthi awube njani. Ngoba masikhuluma masasikuKristu nokukhuluma kwethu kuyashintsha. Angofunda uDavid, uthi uDavid emekhuluma athi goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Asisho ukuthi angazi ke ukuthi Nkosi yami kazi yini ezokwenzeka. No, we don't expect disaster. Because our life in Christ Jesus, we move from glory to glory, from grace to grace. In the year 2017, you expect things to get better. We are into another level. Why? So kishiwe mapatini, wakishwe iqalekisweni, wakishwe manzini amnyama. Akusekho umthakathi onelungelo phezu kwempilo yakho. Ngoba impilo yakho seyifihliwe Kristu Jesu emazulwini. Ukhona, Nkosi yami nangisho nibazalwane. Khona umuntu osekuwena athi angangena kuwena abakuthakathaba besakwazi ukuthakatha ngoba uqinisiwe ngophezulu. Athi uDavid ememchaza athi wena Nkosi, you are my refuge, athi you are my fortress, athi you are my shield, athi you are my shepherd, athi though I walk through the valley of the shadow of death, athi I will fear no evil. Athi Paul emekhuluma uJohn emekhuluma athi greater is he who is in you than the one who is in the world. Alibonge igama lika Jesu. Athi umpostoli Paul, ma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi? Ukuba khona kaNkulunkulu empilweni yakho, it's a great benefit. Ngiyangizwa nibazalwane. It will change your life. Sasinganjeni usibona nje. Hallelujah. So your day of salvation has come. Your day of salvation is what? Has come. Ungabe usupostpone. Hayi ngoba Nkosi yami mina anginako ukuthi. That's why he's the provider. Nikhona nibazalwane. When you need something, he said he's the provider.
When you need healing, he said he's your healer. Nikhona bazalwane? Mawuzizwa ngathi impilo yakho ayilosekile, uthe yena umalusi wakho. Mawudinga ukuthula ekhaya kwakho, yena uyinkosi yokuthula. Awunikhona nibazalwane? Yonke lento abantu abayifunayo nabayijahile ukuthi yenzeke empilweni yabo, it is hidden in the gospel of Jesus. So the gospel comes as a package. The gospel comes as a big package. So when okwakho ma selifikile le package ye gospel lokuthatha nje uclaim kube okwakho uthathe uclaim kube okwakho uthathe uclaim kube okwakho uthathe uclaim kube okwakho. As you move, you will see izethembiso zikaNkulunkulu zimanifesta empilweni yakho zibe ingxenye yokuphila kwakho. Ngayibalekela insindiso. Noma ngathiwa kini laba aphuma khona abayifuni insindiso. Ngahlekiswa umunye usisi. Lo sisi lo wayehamba nesilwane for 18 years. Ihamba nani? Nesilwane simhluphi isilwane. Wafika samthandazela saphuma isilwane wa right. Bese kufanele alandele insindisweni. Kubo bathi hayi asiwafuni lamabandla asindisiwe. Kodwa wamisa kuzo zonke inyanga nakubo bonke abathandazi laba bangamsiza. Ivangeli lensindiso lamdeliverisha kule nkinga yakhe. Kodwa hayi asilifuni ilokhu mhlawumbe nawula nje uzofuna healing kuphela. Awusifuni kodwa. Nensindiso yethu awuyifuni. You need salvation more than all these things ocabanga uyayidinga. Ngoba once insindiso yafika izovala umnyango walezi zinto lezi. Ngoba lithi iBhayibheli umoya omubi ukhishiwe kwangangena lutho iyabizana imoya ithi hey na indawo isakhona ibuye isimo sakhe sibe worse. That is why kunabafundisi abathukwayo. Athi umuntu wangithandazela umfundisi usibanibane ngaba right after emva kwesikhathi esithize kwabuye ugulo kwabuya sekuworse. Kanti kwakhishwa umfundisi emethandaza ukhipha umoya omubi. Now uma ukhishwa lo moya omubi kubalekile ukuthi yamkela uKristu Jesu. Ukuze ingabi sibuza ibizana emva kwesikhathi ukuthi hayi akangeni lutho ngoba lithi iBhayibheli condition yakhe yoba worse than before. Nikhona nibazalwane. So ngizothi kuwe the gospel is the power of God. So when you receive Christ, you are receiving the gospel. Bese sikhathi ungagijimela ukuthi kusolvekele yankinga kuqala. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu kuqala. Once kwalungisa indaba yakho noNkulunkulu kuqala, then konke lokho kunye kuzolandela. Ingakho lithi iBhayibheli seek first his kingdom and all these other things shall be added unto you. Amen. Amen. Asukume ke sime ngenyawo. Ngizoqala ngikunika ithuba lokuthi wamkele insindiso. Bese ngiyakuthandazela. Sengikhuza imimoya ukuthi nidedele alibonge igama lika Jesu. Sengikhuza ini ukuthi yenze njani ikudedele ngegama lika Jesu. Vala amehlo akho ke namhlanje. Mawuthi baba uZulu thandaza kunye nami namhlanje. Thandaza kunye nami namhlanje. I want to respond to the love of God. I want to receive salvation. This is my hour of salvation. Ngiyavuma namhlanje ukuthi inkosi isendise impilo yami. Mawukhona lift up your hand wherever you are. I want to pray with you namhlanje. uNkulunkulu akubusise tata wethu, uNkulunkulu akubusise nawe. Ukhona omunye? Just want to pray with you. I just want to pray with you. Just want to pray with you. Ukhona omunye? Ufuna ukuthandaza nawe. Ufuna ukuthandaza nawe. Phamisa kakhulu isandla sakho ngifuna ukukubona. Ufuna ukuthandaza nawe namhlanje. Phamisa isandla sakho kakhulu. It's your hour to be saved. It's your hour to be saved. It's your hour to be saved. Lift up your hand higher. Phakamisa kakhulu isandla sakho. uNkulunkulu akubusise mfowethu. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. My Savior, I come to. Wena phakamisa isandla sakho uze ngaphambili ngizothandaza nawe. Oh, bless me now. My Savior, I come to you.
Bless me now. Oh, congratulations. Ume khona la. Be now my Savior. My Savior. I come to. Oh, bless me now. Oh, please. Bless me now. I come to thee. I come to. Bless me now, my Savior. Oh, please. Bless me now, my Savior. I come to. Bless me now. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I come. Makono sele ngephutha, please gijimuse ngaphambili. Sifuna ukuthandaza nawe, gijimuse ngaphambili. We want to pray with you. Ungasalibali. We want to pray with you. We want to pray with you. Ungasangabazi. Ngicela uphakamise izandla mfethu. Siyakubongela. Phakamise izandla. Ngicela nilulela izandla phezu kwakhe bazalwane. Usho lo mthandazo. Uthi Nkosi uJesu, ngiyabonga namhlanje ukuthola ithuba lokuzwa izwi lakho phambi kwalabantu naphambi kwezulu. Ngiyakwamukela ukuthi ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi uyinkosi nokuthi uNkulunkulu wakuvusa kwabafile ukuze ngibe nokuphila okuphakade. Kusukela namhlanje ngithi konke okudala kuyadlula kodwa kuvela okusha. Amen. Ake sishale uNkulunkulu izandla. Leli Bible ngoyedwa ophenduka izulu lenze njani? Anishale uNkulunkulu izandla. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Congratulations. Even if bezele wena wedwa, it was worth it. Baningi abaphenduka ilizolo. Baningi abaphenduka ngosuku lokuqala. But this one was for you. Congratulations. Ngicela ulandele lo asisilo. Landele lo mama. Uye again. Anemshali izandla. I come to thee. I come. Bless me now, my Savior. Bless me now, my Savior.